ukuhlangana bekuvele nomunye efuna ungathi nomunye ngoba ngikhumbula nje uJive esusimpi lapha sikwa SABC ethi isidwaba sikayishewu sineyinondo yabona uthi isidwaba sashe kusilala sineyinondo agcina ke phela lapho ngathi yagiga la impela masihlanganisiwe vele bekuba khona lokho ukuthi nami yimi inkunzi nobani ngoba nasolundi nje impela omdebhosha sake sathi kumkhanda nje simqoqa xoxa naye kanje saxoxa naye lapha ngoWizwana uyazi nje ukuthi nje usakhohlwa umuntu yakho usayabhonga phela manje amaye usayikhoma umuntu kodwa nje uyasazi isandla lezi uWizwana ukuthi asimthinta yakho usasimuntu nje ngoba yonke le nto leyo ekade zike zenzeke nakuthiwa amakuhlangene kubuye kuthiwa kancane phela mayihlangene insizwa vele kuhlangene inkunzi ufuna kube khona okwenzakala ngabe khona phela kodwa ke ngoba ke izwe selinje sesaphila phansi kwamalungelo sekuyaboshwana usukubone noma izingane zikuthuka ebaki nangake ngisuke ngikhohlwe umculo lo ngiyoqonqothela lo mfana ngisawubona ekseni ngoba mubi kabla eSouth Africa phela ufuna ukumlingelela umfana ethi yavuka nje uyophalaza ube la sawubona njalo mina lo bayakusenzeki cha ngeke sakukhuthaza futhi into enjalo emhlabeni hayi ayikhuthazwa kuyahlangana kuboniswane isikhathi saqala umuntu benganqeni ukusondela nje ku nithi ukuxoxa nje ngoba bokwake kwenzeke nje ukuxoxa nje olundi sasiyocula sonke nolokhuzana nomjengisi basuke bona ke bazofuna ukunqamla stage yabona sigida la hayi kwathiwa lutho ngibani aqhuma induku ke kanje nathi phela sashayeka hayi ukuthi sashaya nabantu ke babesithanda ngoba basilekelela imoto emjengiseni ziyazi yafa ibuko lapho mangaphosisi kahle afi ibuko kodwa nje angeke sakhuthaza into enjalo sesishola ukuthi izinto njengoba ungibuza ebezenzeka ngalesikhathi manje nje hawu manje uvanga ukubopha hayi uthi ngovuka ngaleso sikhathi abantu sebayabulalana sebedubulana manje sebedubulana kanti qala beke nithintane ngithi yabo nje lapho lento engixoxayo kwakushawana ngoWizwana yabo hayi ukuthi kwakaze kushawane uze ukhishelwana ezibhama akekho wakwafa futhi kuthiwa ngithi sekudujulwa kamtshengisedujwa kwakumdlalo nje wawuqondile futhi umuhle ngathana sihlothuka lelelene lomgqumi enhliziyo encane ilokuzana ipho hayi kwakumsuka ukuthi wayengakwazi ukufihla usumphathe kabi hayi wayengakwazi phela nokushaya phela ngiyena umuntu kodwa kuhluthuka uthola impela kuwayekushaya ehluthuka impela wayengakwazi ukuthi mawenze nje into wrong ukuthi usuyogcina nawe umfowaphi ugqoko lalishisa izibhande lapha nesandla emhlanje ejimini hayi mina wayengixolela ngoba ngangiwakwabo angilikhumbuli nje ngishaya kodwa abanye wayeke balungiseka futhi ngangisindela nje ukuthi wakho athi impela ejimini etshela ukuthi goyimi ngesingana aqhutsheka cha ngikhumbula impela ubhuti uyasukelwa uyasukelwa angikhumbula impela ngapha ngeke ngoba ngangiwakwayo kodwa nje wayekhetha hayi wayekhetha ngoba kwabanye impela ngeke cha noma wawenza kahle akushuthi ngileli bandla leli lenza kahle leli lo jive leli lenza kahle wethu mhlawumbe beke shaya kuleli lo skevana athi ayibona ujaye abeke shaya kule lo makheleni athi uqinisa kodwa ngikhumbula ngiboni kahle eshawe hayi sengisho nje ukuthi mhlawumbe eshaya kuleli belenza kabi thina nojaye besenza kahle lapha nolokuzana noNelisana ngapha bengaqina la kolokhuzana skevana hayi bengaqina mhlawumbe ngoba beyitshelwa njalo makuthiwa azikho awumlane ndlunkulu phela hayi kwakumnandi sasinazo zonke insizwa kumnandi phela sasinazo zonke insizwa mina ke nje mfowethu ngaba nenhlanhla abafowethu bonke akekho futhi engake ngathi khona engake ngamphazamisa noma khona engake ngamhlukumeza kubona kodwa ke ngoba umuntu uyona engazi mhlambe kukhona ngapha kodwa nje sasihlala esizwanela nje kodwa kwakungeke kwenzeke kwakuyokwenzeka futhi kubili kwakungeke kwenzeke kwakuyokwenzeka futhi ayithi ondabuzekwayo kwakungokwakubona nomjekejelo ondabuzekwayo bangampela ngabonozane cha kwakuzoba ondabuzekwayo abasha kwakuzoba ondabuzekwayo abasha igama ke leqembu ke ingoma esasiyenza sasingenzi iqembu
abantu funa becaciseleke na umthandeni umfowethu ngakhuluma na umfowethu sasingenza iqembu cha abantu abadideka bagcina sebebone ngathi mhlambe into nje lapha yimi umnikazi wengoma owayeyokhanda ingoma ngafike ngayicula estudio ngase ngifeature imfezi ngafeature umthandeni angithi uyabo mangiba feature ka bafowethu ingoma ke sayizwa ukuthi hayi le ngoma le ingaphezulu manje sinamandla uyabo ayi wangicela kumfowethu umfoka Manqalo wathi mfowethu kunganjani le ngoma siyenze ondabizekayo abasha lapho ngicela sesiyenze le video studio sengiyikhokhela ngoba phela heya lithela maye singayenzela phela ondabizekayo abasha njoba bethi nje ngavuma baqinisile phela ngavuma ngathi singayenza ondabizekayo abasha kodwa phela ngikhokhelene indleko phela amadoda esengihambile la studio no music video wathi umthandeni uyabuya usaye ekhaya uzokhokha mayibuya bese sikwazi ukuqhubeka siyiphasise siyibize ondabizekayo abasha ivideo sasiyenzile ngathatha ivideo ke mina umthandeni esekhaya ngamthumelela ngoba wayethe usekhaya ndoda ubuke lapho iphuthu ukuthi likhonani noma likho nomfezi futhi ngamenza kanjalo ngoba basebethe soyenza ondabizekayo abasha kulungileke izoshaya lapha ke ngifonelane nenye insizwa engamthanda umthandeni engamfuni ngangiyazi mina ngiphila naye engamfuni umthandeni ithi kanti yangirecord ufuna ukuchaza abangani bayo ithi weboba ngeni mina ngenkabi yami mfowethu ngempela shosho usebenzile nomthandeni ngisho izinto kanokuzisho ngithi ha ungasebenza kanjani nomuntu othwela ngithi uthwela uthwela ngeke ngisebenze mfowethu nomuntu ngisho izinto kanokuzisho mfowethu yancokola ke naye nami ngiyancokolela uthwela ngeke ngisebenze nomuntu othwela ngenzela ukujabulisa yena ngoba ngiyamazi vele ingoma ngiyayazi mina ukuthi ikhona mina ngoba umuntu ukhuluma lapho ungamazi nakumazi futhi ungeke umthole yabo kwaba buhlungu makuzothiwa mhlawumbe umakoti nami ngibona izithombe ziyavela umakoti wami ku right mhlawumbe nami ngisifakile phela njengokuthi ngijabulisela abakithi noma bangikhonzile ukuthi hayi sebeyamthatha abantu sebemsho lokho nalokho futhi kumakoti wami akusuye umuntu wama social media akusuye umuntu ohamba ngisho imculo le engihamba umuntu nje ohleli njoba bethi nje ngathatha isigogwana mhlawumbe sinemali akanamali umuntu oyisebenzela FM uyisebenzele lokuzeni izobenzela nje noma ngachazanga kodwa usebenzela kwamlo ngaze ngithathe esigwili nje nenginakho ngizabalazela bayazi ke nabo ngeke ngarenka kakhulu mina mfowethu ngarenkile nje bokutshela abantu abangazi ngarenkile ngaze ngayifunda into yetekisi yona eyangisiza kakhulukazi yona eyangixhasa yona nje engithathe yangibeka la ngikhona nje ubungizwe ngithi kuwe anginayo into yomculo eyetekisi ngiyayikhomba lapha ekhaya eyetekisi ngiyayikhomba lapha ekhaya yilona elingisizile sengisho ukuthi kwayena umakoti makuthiwa ngangilandela imali cha kusama ngafika nganemali ngangakha nje ukuthi nami umzwa kithi uphile ngingahambi ngibe indoda nje engenamuntu wangidumaza ke kakhulu lokho ukuthi kuthiwa awukushiwa amagama kuye kuthiwa nje usho umuntu maye nomzimba afuna angathathu ufuna kushiwo yonke into yabona umuntu ashinta ayithandayo amthuka akekho umuntu ozalwe efele ngaka na uNkulunkulu umakhile ukuthi nami nje ngangengaka mina mhlawumbe ngazi nami ngocephanyana saphama isipiki manje umlenze uyabona ukuthi sengiyaqoqa sengiyathusa nje sengiyathusa kahle angisagidi ukuthi phela usayagida ngama nezingane noma lezi insizwa zamanje sengisholo nje khona ukuthi kwababhlungu kuyefana nje nakho lokuthiwa ngishonile kwababhlungu kodwa yiwa ama social media ngeke waphikisa yabo ukuthi kuthi ushonile ubuphila kubhlungu phela nje sabona mfethu ufaka lonke manje hayi lona ngilifaka lonke ukuba ubobo nje umfana wepiki ukuba umfana wepiki ukuba ubobo kade ngaba ubobo ukuba umfana wepiki ngikuthole kwaMgqumeni kanjani yabo nguthola ke ngumfowethu lapha ubhuti kangiga umbhema khona sithi babhemile wakukuthi mayegida gidwa ingoma emakhaya
wayethanda ukuthi ayiphathele ipiki ipiki ngempela mayesethanda ukulehlisa ke ipiki wasebona ukuthi makugidwa akalinikeze mina kwaye mina kolisebenzisa ipiki kodwa umsusa walo lalisuka kuye mangivela ngalo ke nje ebantwini ngivela ngalo vele sekuyinduku yabona mawuphiwe ihlanga sekuyinduku yakho nje hawu kanti usengiphi igama ke fokaNdlovu ngawubobo kumfana wepiki kanjalo sasebenza ke neBhova masisebenza neBhova kwaze kwafika isikhathi ke sokuthi uNkulunkulu alikhumbule ngo2009 maye likhumbula uNkulunkulu ilapho ke engiqale khona uBobo ngo2011 akhipha ialbum eyayithi Ziki bangazi ke kancane ethembisa ngakhala ngakho ngoba kuqala kanjalo bangazi nje kancane ethembisa lapha ngiqeqebana awukwaya kwama ngikhiphe isibili eyithi ngithukuthele kabi waqala kwasabalala nakusekufika nakoSoweto ufundisa nokucula noma nje nani ibonela ngendlela ukucula ube nakho Nkosi yami ngoba ngikhumbula noma sihleli endlini khona lapho siyodlala khona nje sihleli endlini erondweni abanye abafowethu abanye basakhumbula mhlamba basakhumbula sihleli nje erondweni sihambile sasiyodlala uma ngaphosisi washaya nje isiginqe endlini sonke sihlalele silinde ukuthi sodlala ngakusasa ashaya nje isiginqe akunikeze futhi ithukuthi ake usho bani kwengilalela ubani uyabo ubezenza into efana nalezo lokho bekwenziswa ukuthi ngesinye isikhathi naye ufuna ukwakha abaculi ebengenakho futhi ukuthi uyabhimba wena unjani cha ubumbona nje ukuthi kwenziswa ukuthi ufuna ukwakha abaculi njoba abakha nje wagcina ubona kunamaqembu alidwa kogeso abakwethe lidwa abantu abahlukahlukene wayekuthanda ukwakha lokho ngoba wayefuna ukuthi mhlambe egcina sonke nathi singena ngokusemthethweni kulento abantu baphikiswa yini ukuthi ipiki la ngempela lelana ubona ukulula nje indlela oyenza ngayo lapha yazi baphikiswa yini babuka indlela lalibambeke ngalo nangendlela engangiliphakamisa ngalo lalingakhiwanga ngalezi induku esindayo lalakhiwe ngenduku elula awatela lela dalelwe vele ukuthi liphathe kanje hayi ukuthi kodwa laliyinsimbi la wawungagubha nje ngalo kodwa nje usibambo sakhona sasilula kakhulu lelizwe libi mfowethu imali nje yona ezosixova ngoba imali izoqhatha abantu kahle imali izoqhatha abantu kahle imali kuba yikho ngabe siphile kahle la emhlabeni ngabe siphila ngokulima siphilele nje isikole imali ke nje yabaxabanisa abantu ngoba nje uyabona nje mina ngayicula ingoma efana nokuthi inxeba lendudahlela akekho ngayazi namanje ngeke ngihambe koZimbabwe ngihambe koMaputo ngihambe ngidlala lezo ngoma bengibizela zona angitholanga nje isente ngale ngoma ngempela ngitholanga nje isente ngale ngoma kube ngangifundile nje namanje ukuthi ifake ubani online nje ubikhona online angazi yabo kuphi kuthi uMasters akuma ucula estudio okuthola kube ngakumse imaster imaster ikhona iku ya imaster kimi ikhona ngalo sikhathi umuntu wayesebenza oyimaster yaba kuMasefana baba uNdlovu ngoba ngangingene ngaphansi kwecompany yakhe bangaphosisi lapho kuyena osabalalisa umsebenzi kodwa ngangiyirecorda ngiyikhokhela estudio ukuthi yena ngicele nje ukuthi istembu sakhe sisebenze la yes akukho mina la ngathwa khona ngixhaswa umuntu kufika isigwili noma kufika inkampani ngubo bohlala ezenzela ekhokhelela lapha kuNdlovu kuyithuthuka ngangincenge isticker yes sebenzisa isticker sakhe phela bese ngimnikeza ama CD kube uyena ogaya ama CD anginike lo 10 anyana ke noma lo 20 ukuthi nawe hamba mawuyo promote kodwa mase ngestudio kwakungabuyi kimi kusekuphuma imali phela ngisebenzile kula ama CD kubuya imali ezothi kimi hayi yasedayiswe kangaka awulekelele mawe studio naye ngambiza ngimhlalisela uNdlovu cha ngangiyibona kodwa le yangoma sinesho i-hit song namhlanje kodwa angisho kabi ngathi kwadla imali yami yena cha akekho umuntu wadla imali yami sengisho nje ngoba naye akayifakanga online akakwazi ukufaka ingoma online phela akakwazi naye ngikhuluma nje namanje akakwazi khona ngathi ufuna ukwenza into yakhe khona idlamazi bene style esinye kukhona abakwethu bene style esinye kukhona emgqumeni bene style esinye izinto ezinjalo ezenza ukuthi umsebenzi wakhe
utshale uma ungawunothisa futhi awutshalekanga ngalesi sikhathi kahle hle esaphila utshaleke ngasekho yabo ngoba ngithi akadlanga nje yena ngoshuni wakhe kudla ihlakaniphi ngoba yena ngoshuni wakhe umgqumeni uthe seqala ukuphumelela seqala ukucaphuna imali ukuthi siyithole sihole nathi wedlula imali nje yomculo akayenjoyanga ayithola yilaba abasebenzisa ushuni wakhe laba abadlile ngawo namanje abadla ngawo impela iboka abantu lokho lapha ku YouTube nakho ke lokho kwenzeka kubobo lapha ku YouTube njengoba ubuka nje ku YouTube ngithi inxeba lela ngazi nokuthi lafa ngobani yabo lo muntu uyadla nje yena unezimoto nayo yonke mina anginalo utho ngomculo naye umgqumeni ushuni wakhe style sakho laba abazenze yena yiba abahlafuneni yena hayi lutho ngisho ingane zakhe ngabe nginamama ngathi khona ezikutholayo hayi akukho nazo ziyayizamela hayi noma abantu babegxeka umnikazi wefortune ethi nimthatha aphi lo muntu lona la keep isithi yodwa salibona iqembu manje ingoma engenabhimba ijabulisa istar ingoma mayifuna njabulisa ufuna kube nebhimbi kube khona umuntu ozokwenza into ehlukile bese khonjwa ukuthi uyambona kodwa lo leyo ngoma yawina manje abantu ukuthi babemgxeka bethini umfowethu angazi ingoma uyabona nje lokumgxeka ikhona thina okwasiza ngoba ingoma engenabhimbi impela ayikho futhi ayibinhle funa kube khona ibhimbi noma kube khona uhlanyanyana nje phela olulodwa ayinto ubonile nje kwingoma zonke kube khona lokade eneswa lapho odokotela wavuke isiguli wagida sho khona ukuthi engomeni ufuna kube khona into ehlukile nje salakho impela iqembu lo ababembona amabali uthina kithi right impela ngoba ngaba balaza abantu iqembu losibali kubuya engakholwa yami sengabuya alisengabuya lisengabuya ngoba akho ngxabano akukho kubi okukhona